Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka Mbanjwa uKhathini. Ngumzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjwa. Kuhlala kuyintokozo enkulu ukuthi ngifike la kule channel lethu enkulu kangaka impunga yesintu TV. La ngikhona abafowethu nodadewethu ngiseThekwini kwaZulu Natal. Enkabeni yaleTheku ngiku West Walk e4th floor e-office number 420. Uma uyidinga impunga yesintu ufisa ukuthi kuchushise uyafika kuyona eMphelandaba ku West Street eWest Walk e4th floor e-office number 420. Impunga yesintu inyanga elapha ngolwazi, ezinye inyanga zilapha ngamakhamba. Mawufika eMphelandaba uzothatha umhlahlandlela kuleyo nkinga ethinta isintu obhekene nayo. Emphelandaba hlole kodwa ufika nenkinga yakho uyibeke phezulu kwetafula bese impunga yesintu iyakuchushisa ukuthi ngokwesintu leyo nto kumele ukuthi uyixazulule kanjani. Uma kuukuthi impunga yesintu ayinalo ulwazi okanye ayinalo usizo mayelana nenkinga obhekene nayo, izokukhuthaza ngokuthi uye kulabo bantu labo abangakwazi ukuthi bakusize kuleyo nkinga yakho. Angikukhumbuze sishicilele siyimpunga yesintu incwadi ezifundisa isintu. Sithini isintu incwadi yokuqala i550 mawufuna sikuposele yona, 450 mozoyithola eMphelandaba. Amava ahlabahlosile 550 mawufuna sikuposele yona, 450 eMphelandaba. Uyokhuluza ukhokhobe 350 mawufuna sikuposele yona, 250 eMphelandaba. Indlela yesintu 850 mawufuna sikuposele yona, 750 eMphelandaba. Zonke le ncwadi bafowethu uzithola kuthina siyimpunga yesintu. Siyakwazi futhi ukuthi uma uzidinga zonke sikwenzele ikhombo, sikwazi ukuthi sikwenzele into efana nespecial ngoba intengo yazo iphezulu bafowethu kanti nolwazi olukuzona luphezulu. Kobaleka ukuthi nawe ukwazi ukuthi uzitholele le ncwadi ngoba zinosizo olukhulu. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuzokhuluma nomuntu ongakaze enze lutho phakathi komuzi wakubo. Akakaze enze lutho emsamo wakubo. Uzokhumbula ukuthi wonke umuntu ophilayo phansi komthunzi welanga, yonke into anayo neyenzakalayo phezulu kwempilo yakhe yenzeka ngentando yethongo. Kunomuntu ophumelele esikoleni, ufundile wagogoda kodwa akakaze enze lutho emsamo wakubo. Akakaze alibonge ithongo lakubo, akakaze aliphi ithongo lakubo, akakaze futhi alicela ithongo lakubo ukuthi njengoba ke sefundile wagogoda ucela limuphi umsebenzi. Kunomuntu ozisebenzayo onebhizinisi kodwa akakaze enze lutho ethongweni lakubo ngoba yena ukholela ukuthi le business analo lakhe kanti le business analo lisiphiwo esisuka kubantu abadala. Kunomuntu othola ukuthi unekhono elithile elimlethela imali kodwa akakaze enze lutho. Kuningi esingakubala okwenziwa abantu abadala nokwamakhono nokuyiziphiwo kubantu kodwa uthola ukuthi abakaze benze lutho. Kuzohluka ke ngokuthi amandla akho aphelela kuphi. Uma kuukuthi awukaze wenze lutho kini kodwa ikhona into yakenzeka phezulu kwempilo yakho noma enzakalayo phezulu kwempilo yakho kodwa amandla uyabona ukuthi awunawo, awukuthola izinkukhu zibe ntathu, uthola iqhude, uthola izikukukazi ezimbili. Uma kuukuthi amandla unawo awuthola intshitane, uthola intondolo enkulu yembuzi. Bese uyahamba uye ekhaya. Mawufika ekhaya bese ufika ukhuluma nomuntu oyinhloko kuwe. Ukhulume nomuntu omnikazi wempepho okuyena okuyele emsamo. Afika kuguqele akucelele emathongweni akini. Bese ufika umcelo ukuthi ngiyacela ukuthi ningivumele ukuthi phakathi kwaleceke ngike ngizokwenzela okhokho bami nogogo bami nomkhulu bami nawo wonke amanona lekhaya. Ngike ngizowapha ukudla, ngibonge konke okuhla bake bangenzela kona bese ngiyacela izifiso zami ziqhubeke ziye phambili. Vele bawo bese bekuvumela ngoba ozokwenza kuhle phakathi kweceke. Kunganika igceke lonke nabantu begceke uguquko phezulu kwempilo zabo. Uma sebekuvumele ngosuku olokwandulela umsebenzi lo ozobuwenza okanye ngalo lolo suku ekokwenziwa ngalo umsebenzi, othola ubulongwe, uthola isiqungwa,
uthola umlotha wasekhaya, bese uthola ubisi, uthola ikhandlela elimhlophe. Bese uyahamba uya emfuleni ohambayo. Mawufika emfuleni ohambayo ngaphandle komfula bese umisa lekhandlela elimhlophe. Mawulimisa lekhandlela elimhlophe bese uyalikhanyisa. Uhlanganise kahle yonke lento yakho, ubulongwe, isiqungwa, umlotha, ubisi. Bese uyakhuluma nabantu abadala bakwembethe. Ukhulume nezithunywa ezikwembethe. Ngiyakhuleka bomkhulu, ngiyakhuleka bokhokho, ngiyakhuleka bogogo, nani bokhokhokazi. Ngiyakhuleka nasemanonweni amahle. Lokhulekayo imina umzukulu wenu usibanibani ozalo ubani, ubani ozalo ubani. Namuhla ngilapha emfuleni ngizodihlanza konke ukungcola okungembethe, ukungcola engikuthola ngingazi, ukungcola engikuthola ngokumaya, ukungcola engikweqa endleleni ngingazi ukuthi sengiyakweqa, ukungcola okungembatha ngenza izinto ezithile ngingazi ukuthi sengiyazingcolisa. Ngiyacela namhlanje ukuthi njengoba ngizodihlanza, ngicela ukuthi ngihlanzeke, nani nihlanzeke lapho nikhona nikhanyiseleke. Ngoba namuhla nginesifiso kanye kusasa nginesifiso sokuthi ngonipha ukudla. Angifisi ukuthi nginiphe ukudla ngezandla ezingahlanzekile. Ngifisa ukunipha ukudla ngezandla ezihlanzekile, nani nihlanzekile. Ayikho into ebhlungu bafowethu njenganokuthi uthi uphi ithongo kodwa ulipha ukudla ngezandla ezingcolile. Nalo futhi ulingcolisile. Uzonika ithongo ukudla lingcolile, lingcoliswe wena, nawe futhi ungcolile ulipha ngezandla ezingcolile. Bese emva kwaloko usuthatha lento yakho uyayigcoba emzimbeni, uyigcoba emzimbeni, uthi ukuhlala kancane, bese emva kwaloko uyihlanganisa namanzi ungene emfuleni, bese uyageza. Uma usuqedile bese uyahamba ubuyele emuva ekhaya, ikhandla noma ungalishiya lapho likhanye lize lizicimele lona. Mawufika ekhaya ngosuku lomsebenzi, khuluma nomuntu omnikazi wempepho. Nawe mnikazi wempepho ngiyakucela okuthi lo mntwana njengoba ezokwenza umsebenzi, ezokwenzela okhokho bakhe nogogo bakhe nomkhulu bakhe, siyacela ukuthi ke mkhulekele emsamo. Bese ucele ethongweni ukuthi ucela ukuthi aphefumule, asho ukuthi yini ayifisayo nazoyenza. Uma ke sebekunikile ithuba, ngoba bafowethu nodadewethu khona indlela eqondile nelungile yokukhuluma empepheni, bese kuzoba khona indlela ebhedayo yokukhuluma empepheni. Uma sekunikile ithuba lona oyinhloko, wena ke khuleka bomkhulu bakho, khuleka kokhokho bakho. Qala kukhokho, qale kuyena omdala, kuyena injini yalapha ekhaya. Ngiyakhuleka khokho walapha ekhaya. Ngiyakhuleka nakini bomkhulu. Ngiyakhuleka nakini kokhokhokazi, nani bogogo. Ngiyakhuleka nasemanonweni amahle. Lokhulekayo imina umzukulu wenu ubani, uyazichaza ukuthi wena ubani, ungavela ungene kwinkulumo leyo ndlela iyabheda, leyo ndlela yokukhuluma. Uyazichaza ukuthi yimi umzukulu wenu ubani ozalo ubani. Namhlanje ngithi naku ukudla engizonipha kona. Ngithi ngicela nidle lapho nikhona. Ngibonga konke okuhle enake nangenzela kona phezulu kwempilo yami, nenisangenzela kona. Ngiyacela ukuthi konke lokho kuhle enikwenzayo bese kuqhubeke njalo kwenzeka, kunganqamuki, kuqhubeke njalo kukhanye phezulu kwempilo yami. Ningivulela amathuba amahle. Uma nenze njalo ngophinde futhi ngibuye ngizonenzela okuthile okuhle. Ayi, ngiyakutshela mina. Hayi ngiyakutshela. Uzokwenza lo msebenzi loyo. Uthi bokhokho bami, nani bomkhulu bami, naku enginiphathele kona. Nasi isithebe enginipha sona. Ngicela nidle. Ngibonga konke okuhle enake nangenzela kona, nenisangenzela kona. Ngiyacela ukuthi niqhubeke njalo, ningenzele okuhle, kudlondlobale kuye phambili. Ayi. Ayithola nendlela yesintu. Kwindlela yesintu sifundisile ngezinto ezinje. Emva kwaloko imbuzi yakhe yobisihlatshwa, ihlinzwe ngendlela yasekhaya. Ngakusasa bavuke bakuthele ngenyongo, bakuphandle kudliwe, wabeka amathambo. Mhla inyama isiphelile amathambo usuyawashisa. Uzobona encwadini zethu, ngoba mawuphethe umsebenzi uphetha ngokushisa kwamathambo. Uma wenze njalo,
Obuya mina uzongitshela ukuthi lo msebenzi okade uwenza uke wahamba yini waya kohlola ukubona ukuthi uhambe kahle noma khona izinto eziyimpawu ozozibona. Umsamo bafowethu udinga inhlonipho, umsamo udinga ukunakekelwa ngendlela efanele. Uma uzoya emsamo kufanele uzicwece ngoba usuke endaweni engcwele, usuke endaweni ehlanzekile nedinga ukuhlonishwa. Yingakho kubalekile ukuthi uma wemsamo uqala ugeze iqala ususe wonke amathunzi amabi azokwenza ukuthi uma usondela emsamo okhokho bakho basukume baphumele phandle. Usale wedwa wena ukhuluma wedwa. Yingakho umuntu oshisa impepho kufanele kube umuntu ozithandayo, kube umuntu ozinakekelayo, kungabi umuntu owenza konke ukungcola bese abuya athi uzazoshisa impepho. Ngoba ngenkathi eqala esondela emsamo kadelele nonondindwa usezoshisa impepho, amakhehla vele athatha izigqiki asukuma aphumele phandle. Akushiye wedwa ukhulume wedwa. Ubone into kade uyenza umphumela uboni kanti inkinga ekhona. Lo muntu okuyena oniphathela impepho indlela zakhe aziqondile, abantu abadala basafuna ukumlalela. Yingakho ke kubalekile ukuthi umuntu oshisa impepho makukhona umuntu owenza into ekhaya akamkhulekele amethule bese azikhulumele, kungabi sengathi lokudla lokhu kusuka kuyena ekubeni ngingasuki kuyena. Hayi bafowethu, zitholeleni incwadi zempunga yesintu ezifundisa isintu. Asuthatheke nalomfanekiso oqoshe esudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Uma kuuthi kukhona la ufisa ukucaciseleka khona sikhona emphelandaba, ikhona la sitholakala khona. Nencwadi zethu zizokwazi ukuthi zikusize. Ake siqhubeke njalo ke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Suthathe lo mfanekiso oqoshe esudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga